Kristu inkosi. Ngicela ukuhlala ezizulwini ngizoyisho la into engifisa ukuyisho. Kodwa-ke ngizongizwa ngithi. Ngicela ukuthi sifundisane ngokunikela. Ukuze sikwazi ukubusiseka. Uma siphinda sibuya ngakuzekela. Asinikeli esihlalweni kanje. Kufanele sithole isitsha esivalekile. Akufanele mangubeka ukunikela omunye ubone. Ithizwi lenkosi uma lesandla sipha esika left singaboni. So asibusiseki masinikela kanje. Ngiyazi lokho asikufundiswe emabandleni. So ke sikwenzile ngoba sekuyenza kwasekubekiwe isihlalo kodwa asikwenzi. Ufuna ukubusiseka kufanele ube nesitsha esivalekile ukungena isandla udedela imali phakathi uhambe. uNkulunkulu uzokubusisa ngoba ikhona lento yoku-intimidateana iqhamuke nemali enkulu wena usunemali encane usuyasaba ukunikela kanti kuNkulunkulu wena okhiphe u10 cent unikele kakhulu ngoba unayo enye imali kunalo muntu okhiphe u200 ngiyibona lonto so kufanele ngibone ukuthi ubani unikelele akufanele ngisazi so ke ngicela ukunikeza lesi sifundo. Number 2, uma imali isinikeliwe asishintshi awushintshi kuyona ngoba singeka uNkulunkulu mayisilaphela. Uma umuntu enikela omunye unikela athi Nkosi ngicela ungisize anginakuhle ekhaya athi omunye ngicela ungisize Nkosi indoda yami isebenza uyafika wena ubeka u100 rand uthatha u50 rand umuntu othe indoda isebenza eyakhe izophelelwa umsebenzi uthatha usizi lwalo muntu obekele imali. Uma ufunda eBhayibhelini indaba banzi lo wayenoThobi mkhumbuzeni Nahamani yebo ngiyabonga indaba kaNahamani. Nahamani wafika ephethe ingcebo kwaIsrayeli enoThobi. Uma esesindile usekhipha ufuna ukunika umprofeti uthi umprofeti ungamniki le ngcebo le wahamba nayo. uGehazi incekuke kaloku seyagijima ngasese inomona ufuna le ngcebo ithi hayi usengicela umprofeti uthi nginikeze 1 2 3 lokhu nalokhu nalokhu wamnika uNkulunkulu wamembulela umprofeti mayibuya lo uthi umprofeti uphumaphi inhliziyo yami kade ikhona lapho khona uthoko lukaNahamani selizoba kuwena. So mawuthatha imali yomuntu unikele uzoyishintsha la uthatha uthoko lwalowo muntu letha kuwena. Ngiyanisiza nje ukuthi ningayenzi ngcono manisahlezi phansi ayangiphushitha but mayisifikela isitsheni sikaNkulunkulu awuyishintshe. Abanye bazokhumbula mhlawumbe abanye benu bebeyizingane zabafundisi noma into enjalo. Ingane zabefundisi bakutserele ziyawuntshontsha umnikelo ubaba mayifikile. Leyo ngane ayiphumeleli ayibilutho emhlabeni ngoba yantshontsha imali kakhulu. So once imali yanikelwa awuyithinti. Mawufuna ukushintsha uhlezi lapha phansi. Mawuhluleka ukuthola uzothatha isinqumo ukuthi uyanikela noma uyayeka. Ngoba mhlawumbe le mali yakho ufuna ukuthenga ugesi ngayo onayenye ngcono uhlala uyeke kulokuyishintsha. Siyahambisana bazalwane. Okokugcina akwenzekanga-ke la kodwa ngikunika ithiphu nje. Ngiyabona lento esiyenza emabandleni yokureyisa imali ama-JJ nama-JD. Niyayazi angithi? Ibekwa kanjani imali? Ibekwa kanjena ngithi kubeka isihlalo la esinye ngapha ama-JJ nama-JD angithi. Mayisiqedile isibalo nje wabeyibala nje. Bese kuthiwa ama-JJ enze so much, ama-JD enze so much. Asisekho isibusiso ngoba sishawudiwe nobani. Uthi uJesu mayifika ethempelini one day indlu kaBaba yokukhuleka kuyona yokushintshelana imali. Niyakhumbula lokho? So asifundeni iBhayibheli linjalo.
So asibusiseki ngoba senze izinto ezingekho eBhayibhelini. Into yama-JJ nama-JD ayikho eBhayibhelini. Ngizwa kahle bazalwane. Awusezoqhamuka omunye athi hayi siyabehlule sewuphethe kanje u-200. Asikho isibusiso lapho. Futhi uyayibeka sithi hanga ama-JJ asenemali eningi asuke noma-JD naye alethe hanga. Kwenziwani? Udlala imali endlini kaNkulunkulu. So asiyenzi leyo nto. Uma ufuna ungena ezulwini yenza iBhayibheli njengoba linjalo. Lastly, ngicabanga ukuthi iZaga 22 ukhulunywa ngokupledger. Ukupledger isono. Lento ukuthi uzothatha envelope obani abapledger ama-1,000 isono leso esihokweni for pledging. We don't pledge for God. Asikwenzi nje lo. Unikela into oyithandayo ayikho into ekophayo obani abanga-500 it's wrong. Abafundisi abathanda imali la. We don't do that. So masifuna ukuya ezulwini siyaziyeka ezinye izinto senze njengokusho kwani kweBhayibheli. Anginiphoqi ukuthi nikiyeke ngoba niyakwenza emabandleni kodwa bengimnikeza ithiphu ukuthi ngesikhathi awuzobusiseka ngoba wenza into engekho eBhayibhelini. Abafundisi bethu bayasenzisa yona ngoba bafuna imali benzela izisu zabo. Siyahambisana? Sengiqedile. Lo mnikelo akuthi angazi ukuthi uzoshona kodwa ngisase ngiqedile into ebengizele. Sengihlale sengicacisa. Yonke indawo engihamba khona ngikuthatha umnikelo. Umnikelo umuntu obesorganizer naye ukabafutshane. Angikuthatha umnikelo kodwa uNkulunkulu uzonibusisa. Ngiyazi abanye banikele bethi banikelela ubaba uNtsibane. Mina ngiyathandaza uNkulunkulu anginika imali. So angiyena umfundisi othanda imali uhambe eqoqa imali ngihambe nemali. So imali izothatha ubaba uTserere avala ikweletu la ithanda ukuvala khona enze konke afisa ukwenza ngemali. Mina ngiyithatha imali. Siyahambisana. Ivangeli linjalo. Ungezwe bekhohlisa bethi ivangeli limahala kodwa lihamba ngopetrol. Elami lihamba mahala limahala. Ngoba mangifuna imali mina ngiqashwe ezulwini ngiqashwanga la. Ngitshela uNkulunkulu Nkosi ngifuna imali yokuya eNtabankulu anginike. Ayehle ezulwini uzotshela umuntu azonginika. Kodwa hayi ukuthi ngiziqoqele mina kubantu. No, ukwenza lokho. Jesu Kristu inkosi nisale kahle.